Mama, ngicela izibusiso zenu kanye nezaluleko zenu singakayiqali le ndlela yethu. Bengicela ningilalele, ngiyamthanda, unginika injabulo kuphela, akakaze wangikhuba noma ngicabanga kufika yena, inhliziyo yami ibhakuzela yena. Sisebancane lolu thando aluchazeki nami lungizumile lwajubalala ngaphakathi ezibilini zenhliziyo yami lathatha konke ukuzethemba kwami ngabe sengithola yena njengethemba lami ngaphandle kwakhe angiphelele usewubambo lwami isithandwa sami ngithuke sengibiza igama lakhe ngifuna ukuba seduze kwakhe ngifuna ukukhula naye kuwo wonke ameva othando ngifisa ukudlula naye baba nomama ngicela izibusiso zenu. Hlabe mzali, hlabe mzali, hlabe mzali. Yethu uthando enginalo ngaye yilolu thando olujulile nezimpande zalo okungathi latshalwa mhlazane ngizalwa. Hlabe mzali. Ukuba alunisele lungaze luhlume Ukhula. Ngiyamthanda. Lungaze luhlume ukhula mfethu. Ah, dankie Kaslam, dankie Kaslam, dankie Kaslam, dankie Kaslam.